Amen, haleluya. Jesu Kristu inkosi, bazalwane ezenzeke ekhaya labafundi usuku nosuku, bazalwane ziningi kakhulu. Namhlanje ke bazalwane babesibiya siphume naye sayihlathini. Bazalwane ubhizi uyatheza ngapha inkosi yami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nobhuti uMpendulo. Ekhaya labafundi hlezi sisebenza ke bazalwane, sisebenza ngokomoya, sisebenza kwenyama ngegama lika Jesu. Kukho konke nje sidumisa inkosi bazalwane. Siyambonga nje uJesu, inkuni sibonile ukuthi hayi kuzodinga ukuthi siyithayisele. Then siyambonga, siyawubonga umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane, siyawubonga nomama naye ngale. Haleluya bazalwane, uyabusa uKristu Jesu, uyabusa kuze kube phakade. Haleluya bazalwane, haleluya. Siyabonga nje bazalwane, ngizoyikhatha la, ngizophinda futhi ngiveze ke bazalwane, sesihamba umsebenzi usuphelile. Haleluya bazalwane, haleluya. Mina ngiphume emshinini ke bazalwane, ngithathe bambe akancane nje bazalwane, Nkosi yami. So nje siyabonga kodwa uthoba bayasebenza. Siyambonga uJesu ngakho konke, usuku nosuku nje umsebenzi uyahamba bazalwane. Siyambonga uJesu, siyambabaza bazalwane ngakho konke nje. Ya makadunyiswe uJesu, makadunyiswe. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane, uyasithanda uNkulunkulu, uyasinakekela bazalwane. Nje akafuni isihlupheke singabantwana bakhe, usinikele izinkuni bazalwane. Siyabasa ngeinkuni bazalwane, sipheke bazalwane, ukudla kuvuthe kube mnandi. Yo bazalwane, siyambabaza uJesu, siyambonga futhi ngakho konke, ngemvelo nje yakhe uNkulunkulu enhle kangaka. Siyambonga uJesu futhi siyambabaza bazalwane. Haleluya. Sisi wethu Sister Khanya ilungisa naye ngapha. Haleluya. Ukho konke nje bazalwane, sibabaza uJesu. Uzovuthisa umlilo. Amen. Mawufake inkuni, mawubasa umlilo. Yes. Inkuni enkulu bawuzoyibeka zizodwa uvuthe. Awuvuthi kahle. Lokuthiwa inswabe ezincane. Amen. Ukwazi ukulokhuza. Mawuwenza umlilo wakho Uvuthe kahle. ngicabanga ukuthi solithola ithuba ke sikhombisa. Amen. Sifunda konke ekhaya labafundi bazalwane. Usucheka notshani obomile. Uthaka kamnandi umlilo. Uqala kamnandi kabi. Haleluya. Inswaba lezi yabo. Haleluya. Mawuthi uyafuna ukubasa ubheke notshani obomile. Haleluya bazalwane, sifunda konke ekhaya labafundi bazalwane. Hayi bathiwa sifunda konke. Pendulo nangiya thena ifuna ukulekelela umkhulu wakhe. Haleluya. Manje babusiya sibona kanjani ukuthi izinkuni lezo ozithezayo izona eziright, uzibona kanjani? Ukhetha kanjani? Ubona ukuthi zomile nje. Athi yabo nje nathi ngiyafundula lolu. Lulele phansi. Haleluya. Kuya nokuzazi inhlobo zezihlahla. Uyalazi yabo nje lesi. Siyavutha sona sihle kodwa siyashesha ukuphela emlilweni. Bese bakhona inhlobo zezihlahla ukuthi uma ubasa. Siyaphuza ukuphela sisho. Asipheli kalula. Konje yini igama laso baba? Lokho sengikhohliwe igama lakho. Lolu ugagane lolu. Ugagana. Ugagane lolu. Mawuthiwa khona izinkuni zesintu. Wele ngoba sikwazi uNathali bathi izinkuni zesiZulu. Izinkuni zesintu. Izinkuni zesintu zinhle kakhulu elokhuzeni. Emlilweni. Kuba izihlahla ezahlukene. Yilento eyenza ukuthi kusasa kusapha emandulo kusabaswa. Ngafika ogesi. Abantu mabebasa izinkuni zesintu. Intuthu esikhathi iphuma. Lo ntuthu leyo mangabe uphakathi nje emlilweni unentuthu noma endlini enentuthu. Yes. So uku-inhale kwesinye isikhathi. Uyabona? Khona ihealing okwakuyenza. Uyabona? Intuthu nje. Mina azi baba nginothise pheqo ungena emlonyeni. Ebusweni bami mangahlala khulu entuthwini, isikhumba sami sisugezeka. Ngakunakhuza lokho ngakunothisa ukuthi kuyenza. Ingane emayizelwe kudala emandulo umama ngokwesintu kodwa kukhona eBhayibhelini ingakho sithi abantu abamnyama bawu-Israyeli. Yes. Leli ingane yayilokhuza umama nengane babehlala endaweni la kubaswa khona. Baswa khona. Yes, incane ingane ikhula lapho nomama akhaluka kuya ngokuthi yipi enye 6 months enye 3 months engikhohle ukuthi ngaba umfana na 3 months noma intombazana na 6 months. Amen. So ke inamandla lento kufana ukuthi nje udla imfino yesintu oyikhelela yona. Haleluya. Abantu abadala bayazi lenhlobo inhlobone imfino yabona. So ke njoba izilwane lezi hayi lezi esefa upoison. Yasho. Yes. So izilwane ezifwe emakhaya. Zidla ihlahla ezahlukene. Ingakho inyama yakhona inempilo. Because imvelo
yabona izenzela yona impilo uNkulunkulu ayimise kanjalo. Hallelujah. So manje kubonakala uNkulunkulu esibuyisele emuva. Esibuyisela. Ngoba manje makuthuke awukho thina siya survival. Yebo, siyabasa la. Futhi makuthiwa impela umentshisi awusatholakali. Then iqala wonke babengekho umentshisi. Wakushayiswa amatshe kunendlela balazo uhlobo lwamatshe. Then beye ogwini bemfula bayofuna khona ihlahla emile eduze komfula. Ezinensibi nasemahlathini. Uyalazi thatha lo kusihlahla leso lokusesitshalo leso bahambe bowasha kukhipha insipho. Babekwazi konke lokho bafowethu. Inkosi sibuyisela lapho before buyele ehlathini lokho kuphethe kuyini kulabo bangazi ucelemba lona ubona sitheza ngawe sigawula ngawe sibiza ukuthi ucelemba ngazi kodwa ilimi ihlukene kubobe bodwa nje abantu abamnyama bathi ubhushi abe bathi uheshe yabona kodwa thina sibiza ukuthi ucelemba ubona sigawula ngawe lokho uzana izinkuni amen haleluya namava la ugagane kunameva lokho ufuna uqaphele mawulokhuza mawufisa ukubamba ufuna ukuphundameza ameva khona imvelo nje ukuthi kuyabaswa nasebhayibhelini kavela umlilo uPaul wazwashawa inyoka incwadi nezenzo yakhumbula washawa inyoka esandleni wayekade eqoqa izinkuni wazobasa so ukubasa into ekhona so umuntu bamhlonisa nomhlabathi uyabona umuntu inyama yakhe athatha emhlabathini umoya wakhe uvela kuNkulunkulu so umuntu uphila ngoNkulunkulu then bese imvelo yakhe iyamsekela imvelo so ihlahla ke siphathe ufithi yes imvelo kaThixo ihlahla ukuthi amahitha kuyagulisa kakhulu makubanda umuntu uma ungase for 5 years umuntu othi hit yabona kuze kuthiwa kubekwe lokhuzana amanzi eceleni sozodonsa isinethethile then bese ubeka umuntu otha umlilo ukotha ubase umlilo uhlale endleleni loduze komlilo yabona ukufudumeza ukotha lokho so umuntu ohlala emlilweni wesintu enkunini yena ozothi makuphela 5 years umthotho unempilo unalokuthi lokhuzana ase strong izinto sipromoter kwafethu kakhulu sibonga umusa hayi ngoba thina siqalele kodwa uNkulunkulu osenzela umusa ukuthi sihlukanisiwe nezinto uNkulunkulu ayisimisela zonke siphila so sibuyela Inkosi yasibuyisela ke manje haleluya abanye emkhulu ongakithi yazini ukuthi ngahlezi nginivezela nje okuhle okwenzakala ekhaya abafundi sikufundayo malanga wonke ebazane sifunda njalo haleluya kunenangubo mina ngisakhula bengazi singihlahla ekuthiwa umtholo bazobuza kubaba ukuthi basibiza ngani la baba ngicela ukubuza ukuthi khona isihlahla ekuthiwa nomtholo uyawazi lesi sivutha isikhala eside emlilweni umtholo sasithi umtholo yazi ngisho igama angazi ngenzani biza ke indlela ya mhlambe ngingabuza kwabanye ngoba nami ngazalwa sengineshwa kancane ukuthi ihlahla eziningi ngabe ngisazazi yabo so angithi uyazi vele sizalwe impucuko iseqala kuba kodwa into esinawula kakhulana ngamazi yogagane ihlahla evutha kahle ngizazi evutha kahle umsasane umkhamba uvuthi kahle ngizonikhombisa isihlahla somkhamba kodwa asivuthi sibanga intuthu kanti mawubasa umlilo ufuna uvuthe kahle nje intuthu noma ikhona kodwa nje hayi lokho ukucinanisayo bayisiningi intuthu yalokhuza iyaqhilana ikhalisa nenyembezi ayinhle isivithi sona siyabasa nasi isivithi siyabasa mase somile kodwa futhi umlilo wakhona umuhle asimuhle umlilo sesivithile kodwa inkunzi isintu zonke lezo uthi uma uyihlanganisile sengayikhohlwa kamagama amaningi haleluya siyabonga siyafunda baba kakhulu mina bengasazi nesivithi hayi nami bengasazi bakuthiwa nje sehle esivithini sesibili ngiyayibuza kazini isivithi sengizokuthiwa isihlahla ngithi hayibo makabonga uJesu bazalwane sisaqhubeka la umsebenzi haleluya hey muhle uJesu Nkosi yami abazali bethu bayathanda ukusebenza bazalwane ubaba uSibi umama uSibi bayathanda ukusebenza Nkosi yami noma sesizama isithi sicela ukunibambisa Nkosi yami bavele bethi hayi sina sesayijwayela lempilo so nathi siyafunda ke bazalwane nathi siyathanda ukusebenza siyafunda usuku nosuku siyabacela ukuthi besifundise nathi ukuze nathi sofunda haleluya sikhala abafundi angazi masista khaya ngiphendulele umbuzo wakho ukuthi ngibona ngathi inkuni ziright hayi uphendule kahle kakhulu baba ziyibonakalela nje nokuthi izomile ngathi kuseflani wasondela mawuthi icamera kude kakhulu la hamba ubone la ilokhuzana ugodwa okay baba haleluya umthetho la befuna siphathe imbazo encane lana selulukhulu lokho so likapa straight nje kodwa ilokhuzana nje ukhulu nje la ubamba umlilo mawubasile nje umlilo uyahlala yahlala isikhathi eside amen sewupheka izinto efana nobhontshisi izinto efana netambu noma nje uyipheka nomilula umlilo wakho awusheshe ukuphela but mazi incane inkulu kanje uba sizinto engaka kuyalwanguzela emlilweni futhi manje sekuphelile
kufana nokushisa iphepha ngithi uyabona kanti lokhu kuhlala isikhathi eside kodwa lokhu ngeke kubase kukodwa ngoba kukhulu kufanele uma usakubosa usizwe yilokho bese kubamba kahle umlilo qala ke ayino ngeayino amalahle haleluya so ithatha igodi efana lezi khipha amalahle amahle wafaka iayino wafaka umbhadeko haleluya hey bazali kuningi sifunda ekhaya abafundi kuningi baba umbhadeko ukhona ekhaya ukuthi aze kunaki ngiyakhumbula umbhadeko ayinona le yomlilo ya ukhona umbhadeko weayino ekhaya hayi mele sibuyele bazalwane haleluya bazalwane ngizonibonisa ngisebhizi lana ngecamera baba haleluya amen baba Jesu Kristu inkosi haleluya haleluya ngiyabonga nje imvume Jesu Kristu inkosi buzachaza ukuthi ayini khona ekhaya yayi khona ayinompadeke ekhaya hayi bazalwane siyabuyela siyabona ukuthi intela kancane kancane ongalaleli umbhadeko ke nathi uthuma suba umlilo wakho kanje awukho ugesi angithi yebo ya mawungekho ugesi uthatha ayinombhadeko le ubeke emalahleni ibeka lapha eduze komlilo iyashisa uyayibamba uyahlukuhla ukhiphile ukuzana insizi ngoba sathi bemlilweni khona ngiyayicelayo ngaphakathi ngangcolisa impahla uhlihle phansi emhlabathini then wenze short clean usitule ngendwangu bese uyayino bese ayini mafethu siyabuyela empilweni emnandi engena stress engenakhathazeka bazalwane impilo yemvelo edalwe uNkulunkulu siyambonga nje uJesu bazalwane usuku nosuku siyafunda bazalwane kanti esikhule senza ke lento haleluya bazalwane uJesu Kristu inkosi siyabonga siyabonga so khona ephuquka ulana so manje ivusile lokhuzana bangesayinasi ngese baba haleluya haleluya siyasebenza bazalwane usuku nosuku siyasebenza ekhaya abafundi kumnandi okay haleluya bazalwane haleluya Jesu Kristu inkosi bazalwane hey kumnandi bazalwane yazini inkosi yasinika imvelo engaka sokhodola nini abantu Nkosi yami babulewa amakhaza Nkosi yami amanimonia zonke lezi zifo zikaSathane thina ngeke size sigule bazalwane ngeke size sigodole uJesu nathi usiphila inkuni bazalwane bukanje amahlatha angakanani bukani bazalwane bukani amahlatha angakanani bukani bazalwane thina siyotha nje bazalwane siyapheka futhi hey bazalwane uJesu muhle uthembekile ikhathi zonke nazo ezinye inkuni ngicela ukuyinqamula la ivideo yethu bazalwane sesiyayihlanganisa inkuni zethu siyambonga uJesu bazalwane amen siyabonga okay bazalwane Jesu Kristu inkosi bazalwane siyabona lana umamncwane usiyasibophela zona izinkuni zethu lezi esizothi masifika endlini zisebenze ukubasa umlilo amen uyabusa uKristu Jesu bazalwane ngiyayifasa kodwa futhi ngisazobuza kubazali ukuthi ngifasa zibe ngaka bazalwane ngizifase before so uzobuza hayi qhuba wena mamncwane haleluya ngathi uyayazi lento oyenza akaze ngifase kodwa Nkosi yami ngoba sekhaya abafundi siyathanda ukufunda konke so usazobuza kahle besizeke ukuthi hayi zifaswa zingaka hayi abo bese bangichazela ke Nkosi yami sengibuze manje nje baba sicela ukubuza ukuthi sifasa zingaka noma sifuna ukufaza sicela ukuyifaka lapha ebhareni hayi wayithatha zina ke oh amen thatha ibha okay bazalwane free fire umlilo wamahala kusuka kuNkulunkulu ayibona nale ndawo esihlala kuyona iyimvelo bakithi izintaba sihamba nje phakathi kwemvelo mahala kukho abantu abakhokhayo bathi basayokwenza ama hiking bakhokha ama entrance fee ukungena thina nje sihleli phakathi kwayo nango ke dadewethu siyalayisha ke inkuni ebhaleni amen khona nje singazi ukuqoba kahle endleleni singalokho siphathisa manje khaya abafundi bazalwane ayikho uma mzolapha ya zofasa nje yena abazali bazosilandela ke thina sesiyahamba
Haleluya. Jesu Kristu muhle zikhathi zonke, sibabaza yena ngakho konke, sifunda konke ekhaya wafundazana kumnandi. Amen. Amen. Lokho nje salibambela. Isifonyo lesi ngisifakiswa ukuthi kune dust lana, so umusha kuphuqa kwi-dust. So zayingekho imfonyo yokuqala. Into eyenziwa babethatha amaduka abadala bavala emakhaleni. Yeah. Babehla ngendlela emansayo. Besenza nje imvelo. Intambo le engathengwa wathi yabona. So umuntu ethi hayi intambo ze-systems engathengwa intambo. Abaziyo khona ukuthi uhalbom. Thatha uhalbom into emile ehlathini nje na ngelibhada ayikho la eduzane kodwa sikhule ikhona eduze wasekhaya. Iyaxhaya xa yomiso laphana mase yomile bese iyaphothwa yakhiwe. Into eqinile ethule ethedu. Ecishe ngathi leather i-texture yayo. Iqine ngendlela emasayi into esikhule siyenza thina. Yeah. Senze bazenzela thina intambo zethu. So ke well isystem ifika ke isenze igqile ukuze sidepende kwabanye abantu. Izinto zemvelo besikhule thina sizazi izenzela izinto ngazo sidingayo. Zasuswa kithi nje bona. Kodwa basesidele konke. Kodwa nje basesidele konke ke inkosi siyasibuyisela ke manje. Siyasibuyisela ngomoya ongcwele simthola. Kuningi sikuthola. Uhalbom ukhona ukuthi awukho la eduzane la sikhona ukhona bengizobakhombisa abalokhuzana babukeli. Yeah, indlela okwenza intambo. Ubona. Ugqoka aqala bebegqoka izikhumba ngithi. Ufuye izilwane egqoka izikhumba. Yabo. Ama fridge engekho kunendlela inyama ebibekwa ngayo. Ihlala isikhathi. Amen. Isikhathi siningi bebehlaba max ebusika kodwa futhi inendlela bebe preserve ngayo inyama naturally. Ungekho lezi zinto ekuthiwa ama preservatives egulisayo efakwayo. So yabo. Haleluya. Okay, bethi ufuna uku-edda la kancane. Ngoba senehamba ngithi. Yeah. Okay. Ubekela imiyabaza ngeke bese kubona abantu. Kodwa kulungile sesoqhamuka ekhathi nasuyithole sebeyobona. Masengiyakhe. Kenyeza. Haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane uyabusa kuze kube phakade. Buntokozo. Ngifike ngikhulume mkhulu. Unakho bazalwane. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaKristu Jesu. Nakho la siyatheza inkuni sizopheka ngazo. Isehlathini lana siyatheza sitheza inkuni ezomile kuphela. Hayi manzi bazalwane. Iyona mpili emnandi le egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nangu umkhulu nje uyatheza inkuni. Sizehlathini la egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane na sizobuya nazo zini. Sakujwayele ukukhuluma kwikamera. Siyanibingelela bazalwane egameni elihle lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Lokho esikwenzayo ke sesitholile inkuni sesithezile kade senza lokho okuthiwa ukutheza. Kade sitheza. Manje sesiyabekelela ke ukwenza lokho okuthiwa inyanda. Khona uzokwazi ukuthi ke uthwale kahle ekhanda nazi inkuni esesitholile ehlathini ezomile. Ade sitheza inkuni ezomile eseziredi ukuthi sikwazi ukuthi siyoyibasa. Kukhona ke manje ukuthi utheze inkuni emanzi ugawule izihlahla nje ubone ihlathi nje. Ukubuza ugawule izihlathi izihlahla emanzi. Bese ke uyithutha kuyibeka ke kuthiwa yibonda ke lelo. Wenza ibonda nazi izihlahla nje ezinkulu siyakwazi ukuyiwisa lezi zihlahla imngamazi le. Uyishaye phansi ushaya isiqu. Bese ke uyiceka thuceka mase uyiphundla uyigawula uyichopper. Bese uyahamba usiyokwenza ibonda. Ngokuvamile ke izihlahla zesintu zeyilinde noma u3 to 4 months. Usungakwazi ukuthi ke sehwamukile sephela amanzi phakathi sesingabaseka sengavutha. Lokhu ke esikwenzayo njengamanje wazamzukulu ukubekelela ke lokhu sithi ukubekelela siyabekelela yabo senza ini senza inyanda thatha ke baba ngishuthela
senza ini inyanda. Abantu bayakwazi lokho. Yabo nje uma ungafika la ekhaya kwamaphumulo endaweni ubuze ngovusi Sibiya ozalwa uMasibisi ukhule kanjani maqondana nokusebenza bazokutshela abantu la endaweni bangazi kahle. Awukho umsebenzi umama wangifundisanga wona. Ngitheza njengoba ngitheza nje. Ngiyabekelela manje. Ngenza inyanda. Mase ngiqeda ukuyilokhuza ngizoyithwala futhi ngizoyibeka ekhanda nje. Ngihambise ekhaya. Theza ngiyakwazi. Ukugawula ibonda ngiyakwazi. Ukukha amanzi emfuleni, ngithwale 25 litre ekhanda ngiyakwazi. Ukusinda ngiyakwazi. Hambe sibayeni uthatha ubulongo benkomo. Uguqe phansi usinde. Into yonke ngiyaziyo leyo. Ukulokhuza abazalwane. Ukulokhuza. Ukupholisha mase kufika izindlu zosimende sesiphuma kulezi ezindwayo. Ngiyakwazi ukuguqa phansi. Ufaka upolish endlini. Uqa amadolo. Ngiyakwazi konke lokho. Mase ngiqede ukupolisha bese ngiyadasida ngukhiphe. Mase ukhiphile upolish bese wenza lokho ukudasida. Excuse. Lapho kusufuna ukuthi indlu igcobezele khona. So ke ilokho nje bazalwane uNkulunkulu wayesikhulise kahle sibancane ngendlela le yesintu. Manje wasekufika lezi zinto ke zesilungu ke wasekuthiwa siyahlupheka. Excuse. Yeah, sekuright ke mfana. Bazalwane siyaqhubeka ne-shooting. Inkuni ke seyiboshiwe ke lana. Nansi inyanda, kuthiwa inyanda le. Seyiboshwe kahle seyilungele ukuthi umuntu ayithwale. Nansi ka mama. Inyanda yenkuni. Right nansi. Nje manje umama la usenze enye yesithathu, enye sihambe nomfana omncane umzukulu. Nazi inkuni esazobekwa futhi kusazophuma enye inyanda la masebekwa kahle. Mufika nje la kwamaphumulo eDabange KZN. Ubuza nje uvusi Sibiya ubuze kubantu abadala lana bathi umsinsi okuyimilele. Napho ucelemba kade sitheza ngabo. Uthola nje abantu abadala basebebaningi abantu abafikayo lana bangangazi ngikhula. Bazokutshela ukuthi uvusi ukhule kanjani. Into engiyaziyo kakhulu le kusebenza manje uNkulunkulu ethi angidela wonke ngiphume kwi-system ngoba iyo le esilimazile sixabanisa naye. Sibuyela endleleni yendala yemvelo yokuphila. Njengamanje ke bazalwane ngifuna unikhombisa ke sengisiza laba bazothatha isinqumo sokudela konke. Uthi cha kuyaphileka ngiyakhuthaza nje. Njengamanje ke ngizokhombisa ukuthi ke inkatha yenziwa kanjani. So ngizocela ke uzongishutha ke njengamanje nginikhombisa ukuthi inkatha yenziwa kanjani. Nakho. Sengenza inkatha ke manje. Inkatha yini inkatha? Njoba uyibona izinkuni lezi ziyahlaba ekhanda. Izinkuni lezi ziyahlaba ekhanda. So ngenza inkatha manje. Inkatha le eyokuthi ngikwazi ukuthi mase ngithwala izinkuni ezingahlabi. Uyenza kanjena ke ngikhuza. Uza ngapha. Kudingeka ngomthetho indwangu enkulu. Kudingeka indwangu enkulu ngomthetho. Ngiyaba sanibona ba. Kudingeka indwangu enkulu ozokwazi ukuthi mawenza inkatha yabo ukuthi yenziwa kanjani iqoqwa kanjani. Ukwazi ukuthi mawenza inkatha okay incane lokwami. Ngokuncane lokwami ngomthetho. Bazoyikhumbula abantu bazobona le video bazoyikhumbula abantu abaningi indlela esikhule ngayo. Indlela ebimnandi kabi. Sikhuliswa ngendlela yasemakhaya, indlela yesintu ebinokuthula ingenakho ukukhathazeka. Imndeni ihlala ndawonye, ubaba nomama ehlala nezingane zakhe, ufuyiwe kulinywa, kuthezwa singeke ukukhathazeka ngogesi. Ngeke ukukhathazeka ngamahasi amagesi. So ke inkatha ke lena ke. Sengiyenzile njengamanje. Uyibeka kanje ekhanda. Then bese uyathwala ke. Then bese uyathwala.
ngiyakwazi ngisho ukuyithwesa bazalwane yabo beka kanje uya-check nje ukuthi ikuphi lana uzothi uma uthwala khona ukwazi ukulokhuza so ngiyabonga ke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha sinondodana la ubrother Nyameko owaradebe from Eastern Cape usuke elalini insizwa lekhulele elalini yabona bokuthi ithwesa kanjani umnyaba uyakwazi wazi ngisho nokuyekelela uyangimangaza lo mzalwane bazalwane akakafiki ku30 years age umuntu wama 2000 mangicabanga kodwa ngendlela azazi ngayo izinto zaselalini emakhaya umsebenzi wasemakhaya and na uhlatshwe yizo udele konke umuntu one degree lona honors kade ne honors lo muntu lona nje bese ethwele inkuni kanjena nje wasuka ePitoli nje phela washiya tertiary akaze abizwe umuntu nje wasibona khona la bazalwane ku YouTube wathi nansi impilo ayifunayo sambone seqhamuka nje umsebenzi uyawuwazi umsebenzi wasemakhaya ngendlela emalisayo ubuthi uthwele kanjani ukwazi nje ukuyekelela right lana kubaba ukhanyile ubophela manje inkuni zakhe ebhareni uzosilekelela inkuni nje bangishilathi ziningi inceke inkosi le baba ukhanyile yeah baba ukhanyile le from Tubatuba ubaba lo bazalwane unonkosikazi ushadile kodwa ngendlela ayithobe ngayo uthatha insizwe esencane ahambe nazo ayotheza njengoba nimbona abazalwane eminje kade botheza inkuni ezinkulu lezi ezincane lezi ezokwenza ukuthi umlilo uvuthe enade bothenza lezi ubamba umlilo nanga umzukulu kade behambe naye emini uthe mayisebona ugogo sesiphuma nomkhulu waphinde waphuma futhi naye nangu auntie ke u-auntie utade wethu lo mase bemdlalisa bathi u-auntie kaNkulunkulu hayi ukuthi u-auntie kaNkulunkulu angithi khona inceke kaNkulunkulu uma kuthiwa inceke kaNkulunkulu ubaba ukhanyile useyamsiza ke nje manje yamthwesa ke nakho sekuyinkatha inkatha ke layibeka ekhanda akenzanga ke inyanda ngalendlela le lethwele unyameko uyabona umehluko kuboshwe kahle laphana lana nje behlanganisa izinkuni uyibophile nje ngentambo eyodwa phana endawo seliyashona ilanga sesenzela nje ukuthi sikwazi ukuhamba sikhululeke yasentsomini yini le kusho uthini enganekwaneni oh lena ke yasenganekwaneni angesho kulukhuza lonyameko akho ayike usushayile ayike bazalwane nami ke sengiyazama ukuyithwesa senginesikhashana ngagcina ngiyawuvusa umnyaba wami manje wabona nje bangivusa isandla esodwa nje yesinda inkuni sesithi inkuni zezulu ke thina inkuni zesintu ziyasinda yabona agcina ngikwazi ukuyithwesa ngiyacheka nje manje ngisakwazi yabo njengonyameko nami isikipho sidabukile umfundisi hayi isakwazi indoda isakwazi hayi ihleli kahle impela kwase kuba mnyama ngiyabonga njengenkosi bazalwane imnandi lempilo nje imnandi ya bakabonga uKristu Jesu bazalwane siyabonga ubhuti wethu siphathele inkuni muhle uJesu sorry bhuti phinda futhi haleluya bazalwane ngijahile umsebenzi mningi ekhala abafundi Nkosi yami kunokunye engizazi ukuveza kodwa ngizoyibonela ke bazalwane okwamanje nangu auntie wethu haleluya bazalwane ekhala fundi kuyasetshenzwa bazalwane nje siyambonga uJesu kukho konke sibabaza uJesu bazalwane sibabaza uJesu hayi bo mina ngiphelelwa amazwi nangu auntie bazalwane Nkosi yami
Antwethu angisabona ukumbona bazalwane. Usiphathele inkuni bazalwane. Hey kumnandi ekhaya abafundi bazalwane. Antwethu. Haleluya. Haleluya. Yabusa uGreat, yabusa uJesu. Uyabusa uKristu Jesu bazalwane nangiya nomama nobaba. Kunini behambile bazalwane Nkosi yami. Thina sesiye sabuya sathi sadla. Bona belokhu behambile Nkosi yami. Siyabonga nje Nkosi yazi ukuthi abantu esihlalise nabo bayisibonelo bazalwane. Into like bayenza bese la uyazibonela ukuthi okay kusho ukuthi kuyathezwa nase siyalandela sesiyatheza ke sibona ngabo bazalwane sithini isingisi siyani you lead by an example. So benza into kanjalo ke bazalwane bayenza into bese nathi siyakhuthazeka ngaphakathi bazalwane bese siyenza ke bazalwane. Siyambonga uJesu bazalwane ukho sibaza uJesu nje nangiya umama naye baba babuye ukuyotheza bazalwane. Inkosi yami bazalwane into engiyibona. Haleluya. Haleluya. Uyabusa uKristu Jesu bazalwane. Ngithi ngifuna ukubona umama Nkosi yami ujwayele ucasha ke but namhlanje ke siyambona kancane nangemeceleni kodwa ke Nkosi yami athi ngimsusele umama wethu ikamera ubuyethi akayiceli yena. Amen bazalwane. Haleluya. Ubaba nobaba omncane bazalwane. Siyambonga uJesu bazalwane. Siyambonga kakhulu inkuni. Haleluya. Makabonga uKristu Jesu bazalwane. Haleluya. Siyabonga inkuni engaka baba. Ilempilo ke sikhule siphilayo. Haleluya. This is my brother bazalwane umfowethu lona. Uyangilamba. Haleluya. Nje bathe ngikhuluma ngo-aunti nje udadewethu aunti kulama lonake. Yimi bomfowethu bese udadewethu sibathatha kuphela kumama. Haleluya. So ke angathi umbingelela nje achaze ukuthi sikhule kanjani. Awukho umsebenzi umama ngasifundisa ngawona. Ayikho into esingayazi asinankinga nje. Namakhosikazi ethu awanankinga nje na right. Ayasebenza sisebenza nawo kumnandi nje kakhulu. Amen. Ngabingelela mfowethu. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Njengoba sechazile nje umfowethu kuyinto esikhule ngayo inkuni amanzi o25 liter behlala ekhanda. Amen. Konke nje amasimo ukuhlakula sikhule ngakho konke nje lokhu sikujwayele. Haleluya. Haleluya bazalwane. Nkosi yami siyambonga uJesu. Amen. Siyambonga bazalwane. Ukhona khona lapha sibiyazana mangengiveze ngikude nje Nkosi yami. Lele sazalwa kulona. Amen. Nesoke sesinekhala abafundi ke ngapha. Nanti ucingo usihlukanisile njena. Haleluya. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. Haleluya siyabonga. Sengikhohliwe phela. Nakho mama. Sesibuya. Sitshalile. Ama haleluya. Sitshalile la ekhaya. Hey Nkosi Amanantshi yami. lawa. Amanantshi. Yabona? Yo bazalwane siyabonga amanantshi. Ade zosikhelela umfowethu esipha amanantshi. Nama orange uhleze esipha. Oh bazalwane. Tshaliwe ihlahla. Siyabonga uJesu bazalwane ihlahla Sizele bantwana nomama. ziningi bazalwane ihlahla wasibiya yo bazalwane kasibiya ke lapha khona ekhaya abafundi ziningi ihlahla bazalwane inkosi sibusisile nje inkosi yami kumnandi siphila kamnandi sesekhala abafundi ke sihamba nayo baba ndibona ukuthi akasalanga sibiya sihamba nayo baba siyekhaya abafundi sonke sifikile la siyakhona ngegama lika Jesu amen.